Umthetho uyihlonipha. Number 1, ungakuvilaphela ukucabanga. Zijwayeze ukulungisa inkinga noma ngabe inzima kanjani. Number 2, themba ukuthi uzophumelela, kholwa ukuthi kukufanele. Number 3, funda ulwazi olusha nsuku zonke, lwela ukuba ngcono kunayizolo. Number 4, ungalingi uyiyeke lento ekwenza ujabulele ukuphila noma oyibona njengenhloso ukuphila kwakho. Yabona eminye imithetho. Ukuzithemba. Number 1, khumbula wazi njalo ukuthi unawo amandla okwenza noma yini okanye kufeza noma yini oyifisayo. Number 2, ziphe isikhathi sokucabanga ngawe nekusasa lakho, ungazibalekeli. Number 3, enza izithembiso kuwe, zikomelise futhi uma ngabe wenza kahle. Number 4, kwesinye isikhathi umbono obalulekile ngekusasa lakho owakho kuphela. Abanye kumele babone ngoshintsho noma ngemiphumela. Yabuya neminye imithetho. Umthetho department uthi masuqalile ukuyihamba indlela yakhe empumelelweni, ukhumbule ukuthi nabakade bengakunakile, bengakusupport, bengakukhombisa uthando, bayoqala babe nembono ukuthi yini kufanele uyenze, yini kufanele ungayenzi. Entweni abangazi ukuthi iqalephi, wena kwakho ukuqhubeka nokukholelwa kuwe nakwindlela owenza ngayo. Yabona eminye imithetho. Imithetho yokwenza okufanele. Number 1, khanda isithombe nomuzwa wempumelelo kuwo konke okwenzayo. Number 2, yekela ukuziba, funda ulwazi olusha, iba nomehluko, enza umehluko. Number 3, ukukhathazeka kudala uvalo, ukwesaba, enza okufanele, ujabulise unembeza. Number 4, ungavumeli imiphumela yokwenza kwakho kube iyona elawula ukucabanga kwakho, ngoba kwesinye isikhathi izinto azenzeki ngale ndlela esifisa ngayo noma zibe le miphumela besiyilindele. Yabona eminye imithetho. Imithetho department, vala umlomo, usebenze, akukhuluma izenzo, hayi wena mfethu. Thatha isinqumo sokuthi kusuka manje wena usho lutho ngumuntu, izenze nje kuphela futhi sizokukhulumela ukuthi okay, khona lento ohlezi uyipheka nsuku zonke. Yabona eminye imithetho. Imithetho yokunqoba. Number 1, ungathandazeli ukuthi kube lula. Thandazela amandla okukwazi ukumelana nobunzima nazo zonke ingqinamba obhekana nazo empilweni. Number 2, lesisombe osikhandayo ngawe nempumelelo sishoda nje ngomuzwa ukuthi uma usicabanga uzizwe ngaso leso sikhathi engathi usuphumelele, engathi usulapho. Number 3, sibaningi silwa nemicabango yokuzijaja, yokuzahlulela. Lwela ukuthi kuwo konke ozahlulela kukona uyakwazi ukuthi ukholelwe kuwe, kungabi into yesikhathi eside. Number 4, akukho lula kuwo wonke umuntu, kepha ngethemba nokholo siyazama futhi angeke size siphele umoya. Yabona eminye imithetho. Imithetho kuba nosuku oluhle. Number 1, emva kokuthandaza nokuhlela usuku lakho, khumbula ukuthi kunabantu ozohlangana nabo abangenzi njengawe. Number 2, omunye umuntu mfethu uyalwa vele, imicabango yakhe, indlela okwenza ngayo empilweni yakhe. So kwesinye isikhathi indlela akhuluma ngayo nawe impi esuka kuye ngaphakathi, ungakuthathi ngenhliziyo. Number 3, kuqaphele okukhulumayo ngoba umlomo uyadala. Ungakukhumbuli lokho uma ngabe ethanda wena noma kujabulisa wena kuphela. Number 4, indlela oziphatha ngayo nendlela owenza ngayo iyamkhuthaza useduze kwakho ukuthi awenze umehluko uma ngabe wenza kahle. Yabona eminye imithetho.